Sawubona sisi. Sawubona. Igama lami nguQueen, uma wengane kaThanda. Anganoma sisendaweni right size kuThanda. Oh. Wena uQueen. Finally ngize ngikubone. Unfortunately uThamba akekho semsebenzini uzoba ntambama. Kukhona ngokuso yakhe. So wangitshela mina ukuthi ufuna ukuthini ngiyazi ukudlulisela umyalezo. Oh, okay. Uboy indodana kaThanda. Kuzohlala la naye since mina ngisaphelelwa umsebenzi so angikwazi ukunakekela. Ithi uyadlala sisangithi. Udlala. Kahle wena ubona le. Ubona umuntu odlalayo. Lalela ke sisi wami. Njengenkohliso kaThanda kuzomela ube step mother saboy. And I'm sure ukuthi even uthanda ukujabulela lokho. Oh, mina. Uyadlala wena. Uzohamba kanjani ngakutshela idingo kaBoy? UBoy uyadla futhi ubaba wakhe. And uyathanda ukubuka iTV, ama-cartoons and action movies. So ngikakujabulela ukuthi i-remote ye-TV kababa wakhe ihlale kuyena. Ngiyadinga yazi. Uyathanda umama yeso. And sekumele ngihambe but ngizokwenza sure ukuthi ngiyabuya ngizokubheka and ntambama ngizofona ubaba ayikhulumise nawe. Okay babe? Okay, mama, uzoba yini ngokuhlalisela nabantwana? No boy, sakhuluma ngalento. Wena hlala la nalo auntie lo. And ubaba wakho uzobuya ntambama. And futhi uma usuyakuhlukumeza, don't hesitate. Tshela ubaba wakho. Okay, mfana wami ke umama uyakuthanda.